Dikakanyo dintle, imiqondo emihle. Dikakanyo dintle, amaZulu namaXhosa ashaya induku phesheya kwezilwandle. Baningi abaculi umculo wesintu, uPhuze Khemisi, uMahlathini bacula isicathamile, bacula umbhaqanga. OBlack Mambazo asebaya phesheya ngosiko lwabo. So mhlawumbe kungaba icebo ukuthi amaZulu kube yibona bokuqala abashaya induku phesheya, ba-entertain ama-tourists phesheya. Kuye nguwe namaXhosa alandela ngoba yizona inhlanga ezaziwa kakhulu lapha eMzansi, yizona inhlanga ezinkulu eziqhenya ngamasiko abo. Mhlawumbe kungaba icebo elihle ukuze usiko lwabo bayolukhombisa amanye amazwe, ngoba yonke into iqala kancane kancane, into ejwayele ukwenziwa la ekhaya. So mhlawumbe kungakuhle ukuthi baphinde futhi baye phesheya, bayokhompitha phesheya, kube nemali ekhokhelwayo for ukushaya induku phesheya. Idinga umuntu onesibindi lento, hhayi umuntu engabantu ngubani. Into enhle ukuthi usuke khona umuntu olamulayo, anivele nishayane nje, nisuke nidlala nje. Kodwa mina ngicabanga ukuthi kungaba icebo elihle ukuthi abantu abashaya induku baye phesheya kwey'lwandle, bahole maduze kungagcini la ekhaya, ngoba kwesinye isikhathi into ethatha kancane iyona evele ishintshe impilo yakho. Kuvele kukade nesikhathi sokudlala nje, kanti oMahlathini baqala ukuya phesheya ngingakazami ukuzama, noBlack Mambazo mhlawumbe nabashaya induku nabo fanele bazame nje bake baye phesheya. Wena ubona kanjani? Ngibona ukuthi icebo elihle. AmaZulu iwona aziwa kakhulu, amaXhosa alandela kamuva, kanti at least umuntu uma ulimala ezothola imali ngoba usezohamba aye emazweni angaphandle. Ngibona ukuthi icebo elihle. AmaXhosa kodwa ajwayele ukuphatha induku ey'mbili, manje azibona nehawu, kodwa amasiko ayahlukahlukana phela, abantu abenzi ngokufana. Ngiyangibona nibethi into ngaphesheya, lokhu nishaya kodwa ngisuke nidlala, kodwa usuke ligcinela zona nje umhlaba wonke.
nabo banalo ihawu amaXhosa kodwa ukuthi bona abajwayele ukulisebenzisa kodwa vele nje kuyashiyana vele abantu abenzi ngokufana futhi bona bazithi yintonga bayizwa ngokuthi yintonga vele nje ngeke senze into efanayo kodwa mina sekuwumbono wami ukuthi mhlawumbe kungakuhle baye phesheya bajoyine abaculi besintu oBlack Mamba bacela ukuya phesheya ngakazange ukuzalwa ihawu lamaXhosa athanda bancanyana lo kodwa vele nje bengeke konke kufane So, kanjalo. Ukwazi ukuthetha ngoku? Ukuthetha ngokuyizo. Akwazi. Okay. Yabona apha Eastern Cape amaXhosa axhaxhathekisa. Lokho. Axhaxhathekisa. yabona nje hayi khona nje kuyashiyana vele bengeke benze into efanayo bevele bezohluka lapha nalaphayana elamaXhosa kodwa ihawu alidumile kakhulu ngoba bona abalisebenzise kakhulu kusuke kwashiyana nje amasiko kodwa futhi mina ngisuke ngabona nje ukuthi hayi umqondo omuhle to Basotho as Mwal and to Amahlumi as Msotho Kanzele. ngiyambona ngathi kungaba ingqondo enhle noma kungenza ukuthi amaXhosa abuye aphathe ihawu labo noma bangalisebenzisi kakhulu just ukushowcase nje Incorporating them under his rule. Later on, King Sobhuza was able to strategically avoid conflict. angiyeke manje isho wami umbono angiyazi noma uzokuyenza kusambe ezongaliphathi yawo noyingcwengela nje In the wars of 1835, far larger bodies of British troops than those Magoma commanded the Xhosa British War of Mlanjeni, also known as the Eighth Xhosa War, consisted of 8 battles, and AmaXhosa won 7 of them, thanks to the military genius of Nkosi Magoma, who resisted British colonialism for 55 years, the longest No, time wait, any Mahomet. individual in history. ngathi ngiyangiqambela ake bahambe bashaya The ingqondo slaughter of cattle imiqondo emihle ikakhulu